amandla ngoba wanqoba thina mphakathi yazonda ngoba wanqoba namhlanje nangiwanibona Dr. Dube njengoba nimazi-ke babukeli ukuthi umkhulu ke ahambe aye endaweni zakhe asebenzela kuzona. Ake siphinde simbingelele umkhulu, siphinde futhi sizwe ukuthi kuwona-ke lo nyaka iyiphi indawo umkhulu acabanga ukuthi aphinde aye kuyona oqala ukusebenza abantu kuyona, futhi kuwona unyaka omusha lo ka-2025. Sawubona mkhulu, siyakubingelela nawe kuhlelo sithi kunjani mkhulu? Ya, sanibona nibalaleli. Yebo mkhulu. Siyaphila njani nina? Hayi, kuyaphileka mkhulu. Hayi, soqalile unyaka omusha lana-ke siphethe izinto ey'ningi ezinhle. Yebo. Lana ngizophatha imbiza engizoyenza ikhombo kulo nyaka, ngizenzela ikhombo yembiza. Yebo mkhulu. Le mbiza iyimbiza iphinde futhi ibe isihlungu. Yebo. Isihlungu esikhothwayo ikakhulukazi emadodeni. Yebo mkhulu. Uyasikhotha nje lesihlungu, ukhotha into engangesipunu uma uzoya kumuntu wesifazane. Ikakhulukazi labantu abasheshe baqede. Yebo. Abalenduku esheshe iquleke nje, isheshe iquleke ingakawenzi umsebenzi. Yebo mkhulu. Uma ekhotha lowo nduku, hhayi, ayithole nje kahle wayikhotha kuze kuse induku imile ithe mpo. Umakoti ajabule impela. Ukuthi uma udubula hhayi angaquleka ngisho ukuquleka ubone ekuseni ngabe bekwenze njani. Yebo. Ya, iyona leyo, kodwa hhayi aphinde asheshe aqede, iyamlapha, yenza yonke into, isebenza kakhulu le nduku le ekhothwayo. Yebo mkhulu. Isihlungu. Bese kuba khona le mbiza-ke. Yebo. Imbiza-ke uyayiphuza-ke, ikota nje eglasini uyiphuze. Zona ziyababa, ayikho induku emnandi la, zibaba be. Umuntu mekuthi ukhulele elokishini izinto baba akayijwayelanga, mhlawumbe akalusanga, so nje ingamhlula, kodwa kona ziyababa, kodwa hhayi ziyawenza umsebenzi wazo. Yebo. Bese ngiphinda-ke nginiphathele-ke umuthi wecala. Yebo mkhulu. Amacala-ke maningi ahlukahlukene. Ungaba necala lokuthi abantu bakufuna nje, icala lelo bafuna ukukubulala nje, icala lelo. Yebo. Lo muthi-ke wecala kuyabavala abantu abafuna ukuzokubulala. Ukwenza kabi. Ngisho amaphoyisa mhlawumbe udayisa ngotshwala, mhlawumbe hhayi afuna ukwenza kambi, mhlawumbe ayakwenza nje kambi, afike akukwazisa akwenza yonke into, ugcina-ke ungasayitholanga ngisho iprofithi. Yebo. Wena usugwazela amaphoyisa, ususenkingeni, mhlawumbe udlasela amajuba, wenzela nje ukuthi ugcina ususebenzela bona. iy'ngane zakho ziphile, ugcina usugwazela-ke manje abantu, ugcina usugwazela amaphoyisa-ke, usugwazela kuloku ugwazela amaphoyisa, ugcina ungasayitholi neprofithi. Yebo. Iy'ngane zakho uthi ayisadleki, wena ususenkingeni. Yebo. Ngisho amaphoyisa afuna ukuzokubamba, kukhona icala mhlawumbe obeke lona ongalazi. Yebo mkhulu. Icala ongalazi nje siyayivala yonke loo nto, ngilifuna icala uma umuntu ethi akalazi. Kwaphela kuyenzeka uboshelwe ubala into osuke ungayazi ukuthi awuyenzile, kanti awuyazi wona loo nto, udlala abantu, ya. Bakubuke bangakuthanda. Bakubuka bangakuthanda nje, basebekithi bathi wenza into ethize okade awuyenzanga, awuyazi. Nokukhuluma futhi awukwazi ukukhuluma, ukaze futhi uboshwe. Uzodinga usuboshelwe ubala-ke wena manje into ongayazi. Usuhlala emajele kanti awadlutho. Hhayi, into uma unenkinga ey'fana lezo, sondela la kumina ngizokwazi ukukusiza mina, ngiyivala yonke le nkinga le. Yebo. Mesiyivala-ke lena siyivala kanjena-ke. Simba umgodi lapha ngaphandle ngomuzi, sibalise umlilo. Yebo. Thatha umuthi wakho ukuphalaza lo wala icala, uphalazele kulo mlilo wengomane. Usho ukuthi zonke lezona engibekwa zona ngiyayishisa, yilaba abangifunayo, yilaba abafuna ukuzongibopha, yilaba abafuna ukuzongenza noma yini embi. Ngiyayivala yonke leyo nto, phinde ingene yenzeke leyo nto. Ubashisa ngomlilo. Ubashisa ngomlilo lapha. Uphinde lo mlilo lapho ugqibe. Yebo. Ya, ugqibe.
bese ugqiba-ke mase uyagandaya uyabagandaya ngeke baphinde ubabophile ngeke baphinde beze kuwena labo bantu osuke ukuthi awufuni beze kuwena. Yebo mkhulu. Into lowo muntu nje bambeka nje kanjani uma unenkinga sondela ku-Dr. Dube uzokwazi Izitha mkhulu mhlambe ake ngithi mkhulu lezi zitha lezi sezifuna mhlambe zikunqumela umnqamulajuqu zithi ulibambe lingashoni mkhulu. Lo muntu mangase kuthiwa ngiyothatha wona ngiyosebenzisa-ke ey'theni esezinamandla njenganalezo mkhulu esezisho ukuthi angeke ngize ngilale namhlanje, ungangisiza yini mhlambe ezingiqalela isikhathi? ngeke zikwenze lutho uma kwawusebenzisa wayegandaya nje kuphelile ngaze zizokhohlwa wena Yebo. ngoba usuyibophile usuyishisile yonke lento yayo. Zizokhohlwa wena kuphinde zenze lutho. Yebo. Yasho ngoba kuthiwa ubuzoboshwa mpela wonke lawo macala aphelile kwena siphelile yonke leyo nyakanyaka siyivalile yonke leyo nto. Ukushisa nje ngomlilo. Shisa ngomlilo lokwaphela konke lento lo dodo wonke usuphelile. Yebo. Yebo. Manje mkhulu ake ngibuze-ke umuntu omkhulu-ke mhlambe yena-ke icala mhlambe ngempela uyalazi-ke mkhulu-ke mhlambe-ke elakhe icala uyalazi, kodwa phela mkhulu kuyadinga nawe ukusizakala ufuna ukuyisiza futhi ngawona lo muthi lo nakuyena futhi uyaphinde usebenza awukhethile. Kona angimthandi umuntu owenza into ngamabomu. Yebo. Angifuni lo ngifuna nje umuntu ovelelwe ingozi. Yebo. Ya ovelelwe ingozi mhlambe ubehlaselwa icala-ke lelo kodwa yena obehlaselwa yena engifuna ukumsiza nalo oqanjelwa amanga. Yebo wathiwa mkhulu. wenza into kanti akayenzanga. Yebo. Lo owenza into ngenhloso hhayi angimfuni ngumbona. Yebo. Angasondeli kumina. Ya. Hayi mkhulu, kodwa ngoba okwempande kusakhona emhlabeni, ithemba nalo lisakhona menisakhona mkhulu, nikwazi ukuthi nenze izinto ey'njena ngomuthi othi thinje kuphela ongamekiswenge nalutho mkhulu, abantu basazosizakala mkhulu emhlabeni. Hhayi siyimisele futhi. Yebo. Ngoba njengazi sadalwa emhlabeni sakhelwa ukuthi sibasize abantu. Yebo. Sikhona sizobasiza abantu sibamele. Yebo mkhulu. Yebo kunjalo. Mkhulu awuphinde futhi utshena abalaleli emakhaya ukuthi luphi usuku kulona lona ozophuma ngalo ngala eKZN uya ngale eKapa lodumo noma eGoli mkhulu, njengoba ujwayele ukuthi uyaphuma nje mkhulu, kulo nyaka ume kanjani iy'nhlelo zakho mkhulu? Ngiyabonga sengicishe ngakhohlwa lokho ufuna ukuchaza. Ngomhla ka-29 Yebo. January ngizobe ngise eCape Town. Yebo. KwaMagodi. Yebo. Eduze kwaMagodi. Ya ikhona le ngizobe engilaphela khona isigodlo sami sona leso. Yebo mkhulu. Ufuna mina kuzongithiwa lapho-ke ose-Cape Town. Yebo mkhulu. Bese kuthi eGoli khona ukhona umkhulu Lembede kumanje uyasebenza kumanje ukhona umkhulu Lembede. Yebo. Ngizoyithola inamba yakhe khona la nikwazi nako ukuxhumana naye. Uphethe zonke lezi zinto engikhuluma ngazo umkhulu Lembede uyiphethe khona le Goli ngofike niyithole. Yebo mkhulu. Protea Glen ngasendlini garage. Yebo mkhulu. Ya ukhona lapho umkhulu. Mkhulu, ngoba ababukeli mkhulu akwabathembisa ukuthi khona laphana eCape Town usazoke uvule i-branch yakho efana nayo leya lapha eGoli laphana mkhulu, ku-Aquamarine laphana ngase-Indian Garage uzovula into efana mkhulu, ubathatha ubabeka lapha ababukeli ngalokho uthini kubona ngoba phela washo wakhuluma ngendaba ekanjalo mkhulu kubona. Ya ngizoyivula ngibe njalo kube khona umuntu ozosala khona lapha eCape Town. Yebo. Kodwa okwamanje nami ngingakamtholi umuntu ozokwazi ukusala. Yebo. Khona eduzana nje ngizokwazi ukuthi umthole umuntu ozoba seCape Town. Yebo mkhulu. Ozosebenzela khona. Yebo. Ya. Hayi babukeli niyayizwela-ke futhi ukuthi mkhulu kuwona hamba nomantongomane ufambatsha maziqhubuka amantongomane hayi still nodaka uzoza wena ungajahi ukhozi ngenja mfana usekhotha impembe yomini.